Bana ngasho ukuthi manje ngikuthi lami lokho nento engifuna siyilungise la yabo. If uza kumne laphana esigodlweni nomuntu angibuza ukuthi ngisebenzelaphi, ngiya kuma-video amaningi lokho nje ngiyachaza. I'm based in Eastern Cape Province, eMampondweni, Losikisiki town, and then i-area it's Unity Park yabo. Ngenzela wena into easy uzova. Bengisebenzela laphana eGoli endaweni yaseNew Canada, Johannesburg. Uyayiva le ndaba le before iSoweto, but le ndawo le i-Soweto. Okay, siphinde siphume kanje. Mkhulu usebenza ngani? Ngisebenza ngomuthi amakhambi esintu. Easy nje, akukho okunye. So for you guys ukuze senze izinto easy, akuqaqi nje, angiye ngithanazele, angiyena nje kumele lapho endabuko amakhambi esintu la. So ziwu-2 indawo lengitholaka kuzo zomsebenzi yayigodla khona. Okay, asibonga kakhulu thina hlezi sendleleni yabo nje kulo December. Izinto ziningi, izinto siyeka ukuhamba ezimathi thina sihamba iChristmas. No, hayi mkhulu, ngihamba mina ngihambi iChristmas. Izinto ziningi, abantu nifuna izinto lezi julile, lezi serious ezosiza impilo zenu. So I always make sure so ngithathe clear futhi because abanye babuze babuze nonsense kunjalo. Angingene la ngaphakathi uthi ngithola njengamanje. Thank you bafethu. December nje still bese kuyenza isho njalo.